Ngihlale ngizwa abantu bekhala ngalento le yabangani. Bekhala ngokuthi umngani uyagilana, omunye ethi mina nginayo umngani, omunye ethi mina ngikaze ngibe nomngani. Omunye-ke nje ekhala ngakho ukugilwa umngani. Kodwa iqiniso lilodwa, lento le yokuba nomngani into ngeke uyigweme, ngoba lento yokuba nomngani into ezenzakalela yona. Lesikhathi esiningi-ke ukuba nomngani kudalwa ukuthi nithande into eyodwa noma niphile ngendlela efanayo. Uma ukuthi nje ngabantu abaphuzayo, uthola kwesinye isikhathi nihlangane komathaveni kanje, izinto ekanjalo, noma mhlawumbe ukuthi khona enye into enihlanganisayo, kodwa nje niye niyibone nithanda into efanayo, bese ngigcina seningabangani-ke, ubungani nje bakheka kanjalo. Kodwa nithi mase seniphila bese umuntu uyaqala uyambona umngani wakho, uyibone zonke izici zakhe. Zikhona-ke izici othi uma uyibuka wena uyibone zizinhle, uyitshela ukuthi umngani weqiniso, kanti isici esiyingozi. Kunomngani uthola ukuthi ukuthanda kakhulukazi uma ukuthi usenkingeni. Uthola uma usenkingeni nje uyakweseka, ekududuza, ebe nawe nje uma usenkingeni. Yabona, eze kutshele nabantu abakhuluma kabi abakuhlebayo. Nawe uma ukuthi ngempela awunaki, uzoze uyitshele ukuthi lo umngani weqiniso okuthandayo. Kanti umngani osuke ekufisela okubi kuphela, ojatshulisa ukuthi wena wehlelwa into ezimbi. Ngoba ngaso sonke isikhathi uma uke waxoxa ngento enhle nje ekwehlele, uyambona ukuthi lo muntu akajabuli. Futhi akabi nawe uma ukuthi wehlelwa into ezinhle, kodwa ukuthanda kakhulu uma ukuthi wena wehlelwa ukubi. Futhi uyathanda ukuthi ekuqoqele zonke indaba ezimbi ayizwayo ngawe. Kodwa uma ukhona okuhle ake wakuzwa ngawe, akaxoxi ngisho ukuxoxa lonto leyo. Ngaso sonke isikhathi ufuna ngazuthi ungahleze uba umuntu owehlelwa into ezimbi, bese ke ekuthanda kakhulu ke ngaleso sikhathi. Ukhona-ke umngani onjalo, umngani onjalo-ke uyingozi.